Esandleni sokunene sakhe owayehlala esihlalweni sobukhosi incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle igcinwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Ngabona ingilosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, ubani ofanele ukuphenya incwadi nokunamunula izimpawu zayo na? Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyiphenya incwadi nokuyibheka. Ngakhala kakhulu ngokuba engafunyanwanga namunye ofanele ukuphenya incwadi nokuyibheka. Omunye kuwo amalunga wathi kimi, ungakhali, bheka ingonyama yomdeni kaJuda, impande kaDavida yahlulile yaphenya incwadi nezimpawu eziyisikhombisa sayo. Ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine ngaphakathi kwamalunga ngabona iwundlu limi njengokungathi lihlatshiwe, linezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya abayisikhombisa bakaThixo abathunyelwe emhlabeni wonke. Leza lathabatha incwadi isesandleni sokunene salo owayehlala esihlalweni. Lapho selithabathile incwadi, izidalwa ezine namalunga 24 akhothama phambi kwewundlu. Ilelo linogubhu negabha legolide ligcwele iphunga eliyukukhuleka kwabangcwele. Hahlabelela igama elisha athi, wena ufanele ukuthabatha incwadi nokunamulula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa wasithenga ngegazi lakho kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe sibe bakaThixo. Wasenza amakhosi nabapristi bakaThixo wethu, siyakubusa emhlabeni. Ngabona ngezwa izwi lezingilosi eziningi zangasesihlalweni nasezidalweni nasemalungeni, okuma kwazo kwakuyizinkulungwane eziyishumi kwezinkulungwane eziyishumi nezinkulungwane zezinkulungwane. Zithi ngezwi elikhulu, lifanele iwundlu elihlatshiweyo ukwamkela amandla nomcebo nokuhlakanipha nobuqhawe nodumo nobukhosi nokubonga. Izinto zonke ezitatshuliweyo ezisezulwini nezisemhlabeni nezingaphansi komhlaba neziselwandle zonke ezikhona kukho ngazizwa zithi, ukubongwa nodumo nobukhosi
namandla akube kuye ohlala esihlalweni nakulo iwundlu kuze kube phakade. Izidalwa ezine zathi amen. Amalunga 24 akhothama amdumisa yena ohlalayo kuze kube phakade.